Akusho ukuthi inkosana ingane yokuqala ngokwasethongweni. Kodwa ngokwabantu inkosana bayenza ingane yokuqala. Asikuphiki-ke futhi nalokho. Kodwa thina sikhuluma into la ekhulunywa isintu sethu thina njenganabantu abampisholo ukuthi isintu sithini ngenkosana nenkosazana. Abantu abaningi banolwazi lokuthi uNdlalifa ingane yokuqala okanye inkosana. Akunjalo bafowethu. Abantu bazokuthi uNdlalifa kuba inkosana. Ngokwesintu sethu nangokwendlela yasendulo. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha uShaka kashaye kangemanzi ngesaba ukuthi uShaka kuyinkosi yasemashobeni. Nginibingelele umhlaba wonke nasendaweni zonke la kufinyela khona lomfanekiso oqoshiwe. Ibizo lami ngumlekeleli wakambanjwa kanti insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba. Untombizi yamncumela insizwa ziyamkhombisa yona esincane saphuma ehlathini ekseni ngovuvisa avuthulula ngoba sigcwele amabethe. Ikhole likholwa ngenhliziyo engalibhanda kancane esontweni ugxamgxama umsathe enkakane lakhala lathi ngihamba litheselo sitha lathi ngahamba bathi umjabulelo umamatheka komkakhe ngoba njalo umamatheka ukuthi faca. Bathi umuntu wentombi ezithi zingabuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixega isimilo maqede sikhohla amasokazo. Bathi ugqilaza umthakathu uyagadla ziphuka usabathe uyagadla ziphuka umshana wakofuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela umzukulu kaMdumo umdumo kaThumbula tshatatsha utshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjwa. Anginamukeleke bafowethu ukuthi nisana kusijoyina la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV. La sifundisana khona izinto ezithinta isintu sethu thina njenganabantu abampisholo. Sike sibuka izinto ngamehlo omqondo, sibuka endulo ukuthi okhokho bethu babehamba kanjani, izinto zazenziwa kanjani ngesikhathi zasendulo. Namuhla ke bafowethu angithanda ukuthi ngigeqe amagula kodwa nginesifiso sokuthi ngichaze kabanzi ngenkosana nenkosazane okumafungwase kanjalo noNdlalifa. Kodwa ngizogxila kakhulu kwinkosana noNdlalifa ngoba siyazizwa izinkulumo la ukuthi khona inkosana iyabekwa uNdlalifa uyazalwa. Namuhla ke la kwimpunga yesintu TV siyafisa ukuthi sikwenze kube nogwaja omhlophe ogijima ehlungwini phakathi kwalabantu bobabili ukuthi yini inkosana yini uNdlalifa. Yebo abantu izinto bazikhuluma ngokwabantu kodwa la kwimpunga yesintu TV izinto sizikhuluma ngokwasethongweni ukuthi ngokwasethongweni kuhamba kanjani. Ngizoqala ngichaze ngenkosana nenkosazana. Lehloko ke bafowethu esithinta inkosana nenkosazana ngiphinde ngabhala ngaso kwincwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile. Nengayintokozo futhi ukuthi abantu bazitholele yona ukuze bafunde kabanzi baqonde ngaso okuwukuthi kuthiwani empeleni. Nanokuqonda ke nje ngezinye izinto eziningi ezithinta isintu sethu thina njenganabantu abampisholo. Makukhulunywa ngenkosana bafowethu nenkosazane. Labo bantu bobabili abatholwa ngaphandle komshado. Ngamafuphi inkosana nenkosazane ayitholwa abantu abangaganene abayindoda nomfazi. Uma uthole ingane entombazaneni, wathola ingane yomfana, leyo ngane akuyona inkosana noma kuthiwa ingane yokuqala. Inkosana ingane yokuqala ayiyona ingane yokuqala futhi. Ngikusho kanjani lokho njengempunga yesintu? Into eyenza ukuthi ngithi inkosana ingane yokuqala iyona futhi ingane yokuqala ngikusho lokho ngokuthi uma wena umfana uzohlangana nentombazane nithandane bese kufika isikhathi sokuthi ke manje senithola umntwana. Lo mntwana enimtholile umfana akayona inkosana. Kodwa ngokwabantu bazi ukuthi abantu inkosana ingane yokuqala, inkosazane ingane yokuqala eyintombazane. Kodwa ngokwasethongweni akunjalo. Ngokwasethongweni inkosana itholwa umuntu osuke seganile phakathi komunye umuzi. Owesifazana usehambile wayakogana kwaNgcobo. Uma efike egana kwaNgcobo nakhona uthe efike ezogana ufike wazogana eyintombi into emhlophe. Ngenkathi echambusa leya nkomo kade eqhoyiswa ngayo okuwuphawu lokuthi umntombi bakhe buzochambukela le ekhaya nangempela kwabanjalo kwangenziwa lokho ngoba naku sekugcinwa icala lokuthi kufanele ukuthi achambuse ngoba ukuchambusa kuyisiko. Kodwa yena utheme efike ichambusa leyo nkomo wayichambusa ngempela umntombi bakhe busahlangene busemhlophe wabesefaka nokuhlalo phakathi okuyinto ezoqinisekisa ukuthi yena obakhe umntombi bizophelela la.
Lo muntu kotheme efika emzini wasine intombi nto uyena umuntu ke loyo obese kwazi ukuzala inkosana phakathi komuzi aganele kuwona. Naleyo ndoda ethema igano yagana umuntu ophelelwe intombi nto iyona ndoda ekwazi ukuthi ibe nenkosana kumfazi esuke emganile. Ngikhuluma ngokwasethongweni. Kungani ibe inkosana ngokwasethongweni? Ingoba lona wesilisa into ayenzile wenza into enhle kakhulu ethongweni ngokuthi amhloniphe lo wesifazane. Uzokhumbula ukuthi ngokwesintu sethu abantu abavumelekile ukuthi bembathe bengakabi indoda nomfazi, abavumelekile ukuthi bembathe bengakaqhoyisani. Kodwa lensizwa ngenkathi ke manje imthatha lo wesifazane eyintombi nto ingakazi imthinte izizomletha la emagcekeni akubo, izimthinte sesemagcekeni akubo esaphelele umntombi bakhe bese kuphele ngaleso sikhathi esemqhoyisile. Amathongo abesemupha iziqhamo ezinhle ngokuthi ingane yokuqala bazoyizala uma iwumfana ibizwe ngenkosana, uma iyintombazane baphinde futhi babanike iziqhamo ezinhle ngokuthi leyo ngane ibizwe ngenkosazana. Kodwa uma umuntu ethole ingane entombazaneni abazali bayo intombazane bengakayikhiphi naye ingakamqhoyisi, ngokwasethongweni leyo ngane akuyona inkosana, ithonga likwehliseli lezo ziqhamo ezinhle ngoba wena usuke usuphange umdaka izulu linganile. Angani abantu bayizwani lento? Ngamafuphi nje, inkosana itholwa umuntu oganile egana eyintombi nto kulowo muzi asuke egane kuwona. Akusho ukuthi inkosana ingane yokuqala ngokwasethongweni, kodwa ngokwabantu inkosana bayenza ingane yokuqala. Asikuphiki-ke futhi nalokho, kodwa thina sikhuluma into la ekhulunywa isintu sethu thina njenganabantu abampisho lokuthi isintu sithini ngenkosana nenkosazana. Siyasho-ke bafowethu isintu njengasengishilo ukuthi inkosana iyazalwa, izalwa umuntu oganile komunye umuzi egana eyintombi nto. Ubeke lowo muntu esethola inkosana. Ake sithi mhlawumbe insizwa nayo inayo ingane yokuqala eyayithola entombazaneni. Kwabeke manje sekufika isikhathi sokuthi ithathe omunye umuntu wesifazane azogana. Leyo ngane yakhe yokuqala ayiyona inkosana ngoba wayithola entombazaneni, kodwa inkosana uyoyithola kumfazi lo okuyena omganile ngokwesintu ngokuphelele wafika wazomqhoyisa. Ithongo-ke lapho ngokwenza kwakhe njalo ukuthi athathe lo wesifazane oyintombi into azogana. Ithongo lobe selimehlisela iziqhamo ezinhle ngokuthi leyo ngane ibizwe ngenkosana. Asidluleke manje siye kuNdlalifa. uNdlalifa yena yini? Abantu abaningi banolwazi lokuthi uNdlalifa ingane yokuqala okanye inkosana. Akunjalo bafowethu. Abantu bazokuthi uNdlalifa kuba inkosana. Ngokwesintu sethu nangokwendlela yasendulo, uNdlalifa indoda yayithi uma isithole ingane phakathi komuzi kungabe inkosana okanye leyo ngane iyona inkosana. Kodwa umnumzane wayefika buko ukuthi enganeni zakhe iyiphi ingane ekhaliphile enomqondo osabalele, nethi mayenza izinto izenza izinto ngendlela yokucabanga, icabangela abanye abantwana okanye icabangela abafowabo nodadewabo. Umnumzane wayebuka ingane eyodwa azoyethemba enganeni zabafana. Kungani kuba ingane zabafana? Ingoba ingane zamantombazane zizohamba ziye kogana zovusa imizi yakwezinye izibongo. Indoda ke yayingakwazi ukuthi ithathe izinto zayo izinikeze ingane yentombazane ngoba izohamba yekogana sihamba nalezo zinto. uNdlalifa ke bafowethu kwakubukwa ke umuntu ohlakaniphile njengoba sengishilo. Bese kumnumzane amkhetha athi ke lo uyena umuntu ozaba uNdlalifa, uyena umuntu ozokwendlala ifa endlalela abafowabo nodadewabo. Ingakho kuthiwa uNdlalifa, ingoba uyakhethwa kuthiwa yena uzokwendlala ifa labazali bakhe elendlalela odadewabo nabafowabo. uNdlalifa ke bafowethu uyakhethwa, akubi inkosana, kodwa uNdlalifa umnumzane okanye ubaba wengane ukabuke ingane ekhaliphile ukuthi yiphi ingane ekhaliphile, bese kube iyona ayiqoka ngokuthi izokwendlalela ezinye izingane zakwabo ifa. Angeke akwazi ukuthi mhlambe inkosana, ngizokwenza umfanekiso ngenkosana ukuthi uma mhlambe idla amankwebevu, yeqiwa amabele, iphuzi, idakwa,
angeke akwazi ukuthi akhethe yona ngoba yonke into azoyishiyela izingane zakhe uyoyidla utshwala. Kanti uma ezokhetha umuntu okhaliphile nothi menza izinto azenze ngendlela ehlelekile uyokwazi lowo muntu ukuthi azendlalele izingane zakwabo ifa zikwazi ukuthi zenze izinto ngendlela efanele. Asithembe bafowethu ukuthi lo mfanekiso oqoshiwe uyawenza umqondo kubantu nikwazile ukubona umehluko phakathi kwenkosana nendlalifa ukuthi indlalifa yona yini. Makukhulunywa ngondlalifa kukhulunywa ngomuntu la okhethwayo ngoba umqondo wakhe ukhaliphile, kodwa makukhulunywa ngenkosana kukhulunywa ngomuntu ozalwayo. Umnkosana awuzikhetheli wena futhi umzali hayi ukuthi uyaqoka phakathi kwezingane zakho ukuthi inkosana naye, cha, inkosana iyazalwa. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi nizitholele incwadi empunga yesintu esihloko sithi amava ahlabahlosile, nekuyiyona ncwadi esishicilele khona ngale sihloko esithi inkosana nenkosazana. Ngiyacela ke futhi ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel yethu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga. Wanshaya kamnandi umoya womkhoma zwangikhumbuza indaba kamsengeni. Wanshaya kamnandi umoya womkhoma zwangikhumbuza umthuzwe hlahla somthola sahle sibuzo lotshani.